uyena usengiphuthe nge-pepper sprayer ekhaya lami. Uyangixosha ekhaya lami usibalo wami. Uhlangene nosisi wami naba bangiphutha nge-pepper sprayer. Ngoba ngingenawo umuntu ozongimela nangu usisi wami omncane lo ongangifuni. Yes, nangu ngiphutha nge-pepper sprayer. Kodwa ngeke izingeke. Kodwa ukuphutha nge-pepper sprayer abafethu ifoni yami niyibona nje. Ya ngizonidlalela ku-TikTok bafethu nibone nje ukuthi umuntu uphila kanjani kabuhlungu kanjani mayingasebenzi yabo. Impilo ongasebenzi le. Imphumela ungasebenzi le wena mfethu yokuthatha kancane ekhaya uze ufuthi osibari bakho nge-pepper spray acabanga kini futhwa nge-pepper spray usibari wakho. Yes, umuntu olala nosisi wakho bafethu nake nayizwaphi lonto. Kodwa akayikho inkinga bafethu. Ya ngizobe ngini-update kubiza iforum manje. Wabizwa nomnini womuzi okuyena ubaba la ekhaya wayexoshiwe vele ekuqaleni ukuze kungenele usibari. Ya so bafethu nayi video ngizoniqhubekela uyezulo umnini womuzi. Ngangidis-ono bani? Khuluma phela. Angidis-ono ba phela, khuluma phela. Kwaphela wenteke iyona le moto abahamba ngayo nayila. Naniyibone kahle number plate yabo. Nabo. Engayifoti mnganami. Engayifoti. Nayi iyona bahamba ngayo nayi. Ngiyabangixosha ngayo ekhaya. Ngiyaxoshwa manje ekhaya. Kuthiwa ngihambe nangu uyangixina. Yes. Simple. Record nje. Buya ke mkhona wathi. Afethu ngasike le story engangintshela ngaso usibalo wami lo enimbonayo la. Angeke ngakufidolazi kunzi. Angeke ngakufidolazi mele bakubona abantu. Lo usisi wami lo omncane. Salibona bafethu. La ivideo bafethu yalomuntu okhulumayo bafethu. Imina lo ngidliwa ile pepper spray bafethu. Ngiphuthwe ngawo sibalo wami. Kunzima bafethu. Ngezwe abanye bathi ngami ngoqasha. Abanye bathi mfethu angihambi ngane. Abanye bathi angimshayi ngane. Kunzima bafethu ukulisana nomuntu one backup yonke. Lo muntu usebenza kwi-reaction kaWolf. Nosisi wami usebenza khona. So bayamemana mfethu. Kangangoba ukuthi mabeza la kumina beze la kumina njengoba beze kanje. Beza bebaningi mfethu beyimabhunu behlangene mfethu zife ngathi kuziwe esigebengeni wena wabona untshotshile umuntu ejalidini yabo into ezikanjalo. So ukulisana nabantu abakanjalo bafethu angeke ukwazi ukubalwisa ungenalutho njengami. Kungcono ukuthi mhlambe nginothole kunomuntu mhlambe ongibackupayo. Mhlambe bezingazama ukubalwisa kodwa manje kunzima bafethu. But ngiyabonga ngothando engipha lona bafethu nesupport. Shabingelela ngazo ukuthi acela uma uqala ungena kuleli khasi lethu wenza ukulungisa qofa subscribe button kule channel ethe unqa phambili umnkosi ethu wenganza kwethu lana ke wesilisa ke uyachaza ke into eyenziwa usisi wakhe emxosha kubo ngoba yena engasebenzi futhi ke akaxoshwa nawo ngusisi wakhe uxoshwa usibari wakhe. Bafowethu yenzeka kanjani into enjalo kanti senenze njani? Usibari uhlanganaphi nekubo kantombi esexosha usibari wakhe kanti usibari awufuni yini ukuthi akuthande as umalume wengane yakho? Ngenza ukuthi mina-ke nawe asihlangane lapha kwi-comment section sizovula lakho ukuthi lokhu kuyumqondo omuhle noma kuyumqondo onjani noma umqondo omubi. Asihlangane kwi-comment section sizovula lakho ukuthi wenzeni ngalolu daba. Ungakhohlwa ukuchofa subscribe button siphinde sihlangana kwi-video elandelayo. Danko, bye.